Owayengumxhumanisi ezingxoxweni ngaphansi kwamaqembu ezombusazwe neqembu elalihola uhulumeni wencindezelo iNational Party, nowaphinde waba ngungqongqoshe ngaphansi kohulumeni wobumbano, emva kokhetho lokuqala lwentando yabantu uRuth Meyer, uqokwe umengameli njengenxusa lakuleli eMelika, kodwa lokhu kugxekwe kakhulu. Umengameli uthi Meyer ukulungele ukuba yinxusa lakuleli ngenxa yamava akhe eqhubeni izingxoxo zokuthula. I found him to be more than qualified to be able to work in the United States, recalibrate our relationship with the United States, interface with a number of stakeholders in the United States. uRamaphosa uphinde wathi lokhu kuza njengoba befuna ukwakha kabusha ubudlelwane nezwe laseMelika eliyisizinda somnotho omkhulu. The United States is the largest economy in the world, and it still plays an important role in our own economic fortunes. But more than that, at the diplomacy level, there's quite a lot of work that needs to be done to recalibrate and in some ways repair the relationship with the United States. uMeyer wamela iNational Party ezingxoxweni zango-1993 zamaqembu ahlukene ezaphendla indlela eya okhethweni lwentando yabantu. Waba ngungqongqoshe wezokuthuthukiswa komthethosisekelo nezindaba zezifundazwe ngaphansi kukahulumeni kaNelson Mandela. Waba yiphini likamengameli we-UDM ukusuka ngo-1997 kwaze kwaba uthatha umhlalaphansi kwezombusazwe ngo-2000, kanti waba ngumeluleki kwezokuthula eNorthern Ireland, eSri Lanka, eRwanda, eBurundi naseBolivia. Kusenjalo umengameli uphinde waphendula imibuzo emayelana nokugxekwa kohlelo lwezomnotho lwe-BBBEE noluhlomulisa abampisholo ababencishwa amathuba phambilini. Lokhu kuze emva kokuthi usomabhizinisi ongusozigidi u-Elon Musk ethe lolu hlelo luyamncisha amathuba okuqhuba amabhizinisi akhe kuleli. uRamaphosa uthi lolu hlelo alicwasimuntu kodwa lenzelwe ababencishwa amathuba kungani engakhulumi ngemithetho eyayivimbela abampisholo ngaphansi kohulumeni wencindezelo. I know our laws are not racist. They are empowerment laws that are meant to empower the various people in our country who were discriminated against. And it's interesting for me that he does not talk about the racist laws of the past, because those laws of the past actually said black people may not do A, B, C, D. Le ngqungquthela yezokuthuthukiswa komnotho wezindawo, i-Local Economic Development Summit yezinsuku ezimbili, izophothulwa kusasa. Iqhuqhuzelwe umnyango wezokuthuthukiswa kwezamabhizinisi amancane ubambisene nenhlangano yohulumeni bezindawo iSALGA.